Umnqethi izolo usikhombisile ukuthi iPirates iyabreakeka. Mawubuka nje iArrows ifirst half indlela edlala ngakhona uyabona ukuthi okay iPirates kahle kahle iyabreakeka ukuthi nje udinga ukuthi ube ne-strategy so uthi lento ka Rivero uyiphula kanjani i-strategy sakhe. Nevertheless i-strategy sa Rivero futhi at the same time on the other hand siprovile ukuthi si-resilience kangakanani ngokuthi sithathe win kuleya game ebinzima ngaya enze ama-changes awu7 wabuyisa abadlali isizini yonke besingababoni wabathatha baqalisa igame badlala neArrows emva kwaloko bagrab ama result bawin. Kuye ukuthi ke kube nama changes abekhona nge-second half mhlambe abe nomthelelo omkhulu mhlambe ukuthi igame i-turn around then iPirates ikwazi ukuwina. But nevertheless iArrows iphuthe on a good show and siyayibongela iPirates nge-resilience yayo so kuyathembisa ukuthi ilokhu njani i-structure sayo nendlela edlala ngakhona sebe shile so much that noma ngakhishwa bani kufakwe bani still lento abayenzayo izosebenza because bonke ba in one picture ukuthi sidlala kanje si attack kanje si defender kanje uma ngabe be counter pressure si regroupa kanjani yonke leyo nto. So i-strategy sabo noma i-plan yabo noma i-formation yabo isiyabavumela ukuthi noma kuthiwa kukhishwa bani kwi-formation kufakwa bani still izosebenza. So much so njenge-Sundowns i-Sundowns noma ungakhipha abantu ufake bani but le nto yabo nje izohlala isebenza because i-formation yabo is so formidable that i-ready ukudismantlisha noma ngakuthiwa ubani. So on the other hand ke sibongela ukuthi iPirates winile nanokuthi-ke ikhipha umgqiqo we-league yabona kungabi easy ukuthi i-Sundowns vele iyithathe nje indebe ayithi noma iyithatha kodwa sithi uma besibuka ilog bese kuba nesizotha kuhlonipheke yabona kuhlonipheke kungabi ne-difference enama-point angaphezu ka-10 no 2 digits njengehlazo la last year akwazi ukuphinda kwenzeke futhi lokho. So kudos to iPirates. I wish ukuthi yonke le midlalo esele ngayiwina yonke ukwenza sure ukuthi kuba ne-dignity indlela i-league kulonyaka erunning ngakhona so kungabi nje ihlazo umuntu uyabuka. On the other hand ke i-Arrows safanele ikhuphula amasokisi izama ukufighta ibona ukuthi ayizokwazi ukusneaka into i-top 8. By the way, I wanted to congratulate iPirates ngaleya win yenza ukuthi i-league South Africa ihlonipheke mangabe uyibuka yenza ukuthi i-league ihlonipheke mangabe uyibuka. So abaqhubeke bawina yonke imidlalo esele kodwa sisalinde i-weekend leyo game engu-weekend ibaluleke kabi after ukuphoxeka lapha e-Egypt. Leyo game nje very very important ngenzeka yonke enye into kwenzeke lokuya nalokuya kodwa i-game yange-weekend is very very important. And uma basemva kokushalela goal emva kokushalela goal uthe i-stem nami ngiyasifaka la come idabi nge-weekend come i-final ngifuna ukudlala. So sobona ukuthi ucoach uza nasiphi strategy but he proved ukuthi i-strategy sakhe noma i-formation yakhe angathatha nombani amfake kwi-position and it will still function. So kusho ukuthi i-formation yakhe isi-strong noma isijele nabadlali so much so that akusekho ukuthi sidlala ngobani uma ngabe ngekho ubani ngeke sikwazi ukudlala noma uma ngabe ngekho ubani ngeke sikwazi ukuwina ungafaka noma inubani still so win. Kudos to amabhakabhaka miyami siyaphakamisa so nibona futhi ngegame elandelayo nge-weekend.